Hi there, Sanibonani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu review. Sihlanganisa noThando Nes'thembu ishow le abadala. So kuno Tirelo, second girlfriend kaMpumelelo, and she's pregnant. Into le esivele lapha kuyona le show. So kuvela ukuthi abantu ababuka le show abanye babo abathandisisi i-character yakhe. Mina engikuthanda ngale show ukuthi nje umnakwethu lo owumnakwethu wangempela, because umnakwethu ishow inokusikhombisa osisi abasuke behamba nobaba umseleku beya komamkhulu o beya ko first wife beyocela ukuthi nabo bagcine sebeshadile bebe official second girlfriend. So abanye bathi abayithandi le character, abanye bathi ubanikeza ishow mase kuyahluka imbono. Hey guys, phela into evezwa yishow ile sizokhuluma ngayo. Le vezwe yishow ukuthi kahle kahle bayathandana eceleni, they are best friends or they are just friends, uvuyo noTirelo. Lama reactions or enziwayo reaction videos or noma ngabe ukubiza ngani ke or show analysis, yonke leyo nto iphuma ekutheni i-episode beyiphetheni. Mina ngiyabhoreka serious if uzofika kimi uzongitshela ukuthi bayathandana eceleni. Le bengikhuluma kwivideo awizwanga ke le engisuke ngayichaza kwivideo, ngiphumeke lapho. So ifikile le show la sithanda khona, le latest episode la kuvela khona uMayeni, and uMayeni akayiboni yonke lento eyenzakalayo, akayizwisisi njengoma kaMpumelelo. Sekuphenduleka loya mbuzo ke obuvela ekuqaleni uvela kwabanye ukuthi abazali bathini. Umzali ke lo besimlindele ngala kwiside kaMpumelelo ukuthi uzothini. Hayi, uMayeni akayizwisisi into yaMpumelelo Nes'thembu naye ugirlfriend lo sekhona, because khona omunye ofikile wahamba kwase kuba khona uTirelo. Mina ngizothi khona ezinye izinto yabo uMayeni futhi washo lokhu kuThando Nes'thembu ukuthi ezinye izinto mase camera ingekho ziyakhala. Yabo lento yokuthi efika sekune pregnancy, wafika wakhulelwa, yona ingane eyakhe yini umfana uMpumelelo ayishiwo phambi kwekhamera, kodwa kusho ukuthi ngeke beyisho. Yabo imndeni ke nje iyakhuluma ke, yikho nami ngisho ukuthi hawu ngesikhathi lapha kuyiphathi kaLandle, uLwandle first son kaMacele. Obvious ngephathi kaLandle uMacele huyo ozophithizela ehlanganisa izinto nemali nakho konke okuphathelene nephathi. Nangu umfana useyafika nesithembu sakhe somjolo, uMacele uyakhuluma naye ukumthethisa ukuthi uyenzeleni into ekenje ukuthi uLwandle ahambe aye lapha phezulu ayolanda abantu bakho udakeni ayobakhipha. Kahle uMpumelelo already financial, umezo esezohamba no size mayi babo abhajwe neimoto kudaka, ngoba phela kufanele ngabe uhamba ngalezi imoto lezi ezikhahlela udaka, ngoba phela kahle ukuthi yena uhamba enyathweni zabo bakhe. Iyabhajwa ke yaMpumelelo imoto ahamba ngayo no nabafazi bakhe, ngoba usho njalo abafazi bami, kodwa makuthiwa abafazi bakhe labo usacela imali kubaba ukuthi amsize ngezinto. Yazi yini into engihlekisayo, uMpumelelo uyindoda ngokwakhe esiredi ukuthatha isithembu, kodwa usathethiswa phambi kwengane yakhe, thethiswa abazali. Bengizosho nje ukuthi kahle le video mawuzoyiza ihlakazekile, bengizotshela lo dadewethu wathi hayi abangeni indawo abazali kwasho wacima. Umbonile kuMayeni ephawule beke wakhe umbono, ngoba vele njengoba beyingane baphethwe nabo besifisa nje ukwazi ukuthi le kaTirelo bathini, le kaVuyokazi bathini, ngoba iside labo sesilibonile bona bahambisana noMpumelelo ngale ndlela yokuthi abanamahloni okusuka le eGoli beyodla ikhekhe le KZN phansi emzumba odakeni. Hawu, hayi khona othi kimi phela mabemenya uMpumelelo bekufanele benze njani? Usho ukuthi onke nje ama-invitations wena owatholayo uyahamba.
Ayikho enye into yayithi no kuyona. Yonke into nje usutshelwa yona, usutshelwa boyfriend. No boyfriend usacabanga ukuthi uzokulobola yini noma uzokwenzani. Usuke usuthi yes. Hayi. Angisho ukuthi ngiyanijaja kodwa futhi nje ngiyanigabaza ukuthi khona omunye ozothi phela bebemenye umpumelelo. Ucha phela, ucha lo wokuvikela isithunzi sakho. Angazi noma ngesiXhosa bathi isidima. Hawu, yebo leyo nto leyo isiyakwehlisa nje manje ngoba ezinye izinto ey'hlebekayo yabo imindeni masihleba babuye besho ukuthi hayi yazi yanobuphara intombazane. Ubuphara. Ngoba phela manje wena so-available. Yonke into nje uzoba available. Uzothini? Umfana. Sikhuluma nge-boyfriend la, sikhuluma ngo-husband. Owaziwayo ukuthi u-husband wakho. Noma-ke kuthiwa-ke kubo kunento ethini uzoba khona okukhombisayo ukuthi usuppose u-husband. Sikhuluma nge-boyfriend. Ingane na-22 or 21. Hayi ama-2K asibukisa imovie. Mina ngiyababaza kodwa futhi ekubabazeni kwami ngibuye nganeno ngoba ngithi hawu. Okusho ukuthi uma ngabe noMakhumalo babenje. Umehluko phela ukuthi bona babezwana ngoba nabo babe abangani. Shuthi babelandelana nje mayesekushila igama ubaba uMseleko ngalesa sikhathi sabo. Uyabo. Ngibuye ngithi hayi yabona hayi i-reality esiyitholayo ukuthi kahle kahle kuke kwabanje eMzumbe. Kade-ke phela uMakhumalo esewumngani kaMangwabi. Ngase ngithi-ke uyingakho nabanye abantu bengazuyi-understand-a lento yama-boundaries ukuthi mase silalela uMacele noMayeni siyibona ukuthi banayo leya ndaba ukuthi hayibo lo mugqa njalo lo mugqa ubuka ukuthi ugqamile awungaweqi kakhulu ngoba ekugcineni phela isithunzi sakho sihloniphe khona siya-understand ukuthi isithembu uyabona. Kodwa mina bengizonitshela ngabazali ukuthi sebevelile abakaMpumelelo bobabili. UMayeni uthi yena izokuhlula lento yenzayo futhi uthi uMayeni yena yakhe ingane uyayazi. Ngapha uMseleko uthi-ke uMpumelelo unomama abaningi akenze noma kanjani. Ayekho yabo ubaba uMseleko mase esevela kwi-TV show ave enayo into yokuthi uzoshiya abantu be-confused. Buye abantu ababe bengazi ukuthi iqiniso unalo noma izinto uyazibona njengoba zinjalo noma naye uveza iskill sakhe soku-act. Ukhona umzali ongathi kuvela ingane ukuthi sekunenye i-pregnancy avela athi bakhona omama bakho baningi uzothola yonke i-support. Ephinde futhi umzali ofanayo ethi asenze thina kanje akuyona indlela leyo yokuphila oyenzayo. Asiqale siye kubo kwentombazane mase ezinye izinto ziyalandela. Ayishaye emuva ayishaye phambili khona silalele ngoba phela ubaba uMseleko lo wathenga imoto eziwu4 kanye. Yabo. Manje kuyenzeka abanye abantu belokhu bethi hey uyindoda-ke madodeni. Noma engayisho nje into oyizwayo ukuthi hawu ayizwakali phela lento. Kungenzeka ukuthi uthi kule ngane efanayo ungenzi kanje, ungawenza amaphutha engidlule kuwo. Hayi sekuyafika ukuthi nayo ingane ithini. Phela nje-ke indlela-ke enormal nejwayelekile. Abekho abazali abavele bethi hawu halala-ke sekuzoba nomzukulu. Bayathetha kodwa ukuthi umzukulu uma esefikile-ke bemu-welcome kahle kube kuhle ngoba phela ingane ayenzanga lutho. Hhayi kuthiwa nje bakhona omama bawu4. Ningitshele ukuthi mina ngingababazi. Ngizothi mase ngibabazi seniyafika la nithi hayibo fix usunomona. Hawu usufuna uMpumelelo. Hayibo ngesikhathi ngikhuluma ngobhuti bakwabala nani ngashongani ukuthi ngiyamfuna uzwe hayi. Ngimdala kabi. Yabona nje ngesikhathi ngikhuluma ngeDebala family nani ngasho ukuthi hawu cha yindaba uhlezi uprotector ubhuti uzayo futhi uyamfuna. Kanti cha lento siyibuke lapha ku-TV. Nenizwe le-advert lethi nami nginayo i-DSTV. Nami nginayo i-DSTV. Lama shows engikhuluma ngayo ngiwabuka lapha ku-DSTV ku-161 mase ngithi asizeni sizoyixoxa-ke bosisi bodadewethu ngoba sonke lento siyayibuka mase sibhorekile. Hayi ukuthini. Nina nithathe ningene ngenhliziyo kodwa phela ngisho ukuthi ikuphi ungena ngenhliziyo. Ngiyakubona ubuhle bokungena ngenhliziyo ngoba phela niyangisupporta nami. Niwabukeka amavidiyo ami-ke kube kuhle-ke no-YouTube naye angitshela ukuthi hawu bayawabuka amavidiyo akho fix. Mase ngithi hayi ngiyabonga-ke. Angisho ukuthi kuba ungena ngenhliziyo kodwa khona hayi kusuke sekushiya nembuzo ukuthi hawu khona usa-understand ukuthi-ke sibuka i-TV nathi sibuka i-TV show asicabangi ukuthi impilo yabo inje.
Hhayi ebengizokusho angisakukhumbuli kodwa bekunabazali phakathi ukuthi nakhu-ke sebevelile abazali bakaMpumelelo sibabonile. Yilaba-ke abasele abazali bo-future sister wives ukuthi bathini. Naba abanye kuthiwa baye emzumbeni bazoba amakhosikazi. Hayi bantu. Mina yazi enye into engeke ngiyicabange ngithi kodwa siyabhoreka. Mase sizobuka ama-TV shows kanje, kodwa angisho ukuthi kunephutha ukuwabuka. Kodwa nje ngeke ngibuke ngithi ayi ngeke siyabhoreka. Kodwa kalikho iphutha bafethu. Emhlabeni kwenzeka izinto eziningi eziyisiphithiphithi. Nawe sifuna uyibuke nje ishow ezoqeda isizungu sangaleso sikhathi, engabe isizungu yini. Khona lokho sikhohlwe yinkinga-ke sibabaze nje iy'nkinga zalezi y'ngane ukuthi awu cha lezi y'ngane zihambe ziyothethisana emahhotela, ziphume emahhotela kuphele u-30 minutes kubanga ukuhlala kwe-front seat. Yabona nemoto nayo kubanga ukuhlala kwe-front seat nje uyayibuza ukuthi hawu yazi uyababazela phansi. Hhayi, yabo manje ngithethisa namhlanje ayikho inkinga ningithethise ukuthi nje seku-late ngalesi sikhathi i-load shedding. Manje ngasho ukuthi mase kune-load shedding nomqondo wami kuhamba kanye nawo ugesi. Kodwa into ebengizonitshela yona inabazali lokuthi abazali bathini. Sisamile kulowo mbuzo nami sengibajoyinile kula bathi abazali bathini. Yilokho futhi engizokugqamisa ukuthi abazali-ke bathini. Angisho futhi ukuthi abazali bakaTirelo kuphela ngoba nakhu kwelakhe isathi kune-pregnancy. NabakaVuyo bathini ngoba phela nangu uVuyo ukhona lapha kwisithembu esakhiwayo. So lesi thembu sizosibona ukusuka nokuhlala. Abazali bathini. Ngabe abazali bayasho ukuthi bayoshada nomfana waloyo baba owenza Uthando Nes'thembu. Hhayi-ke iy'ngane vele zayithathela iy'nqumo. Bathini abazali? Umbuzo umile. Ngicela ukunitshela ukuthi ngijoyinile nami leyo group yokuthi abazali bathini abazali. Ngoba akekho umzali ongathi ubekela isimo esinje engasho lutho ethule. Nakho futhi uma kwenzekile kushuthi umzali wambekela isimo esifana naleso wathula, impendulo leyo. Kodwa abazali bathini? Yilokho esifuna ukwazi. Abazali bona bathini ngakho konke. Ngiyaxolisa-ke konke okunye okuzwile kule video okungazwakali ngiyaxolisa. Kodwa umbuzo umile. Abazali bathini? Thank you so much for your love and support. Ningixolele uma kune-load shedding. Angiyikhuluma into e-right nje. Ngiyabonga angiqedi i-support. Bye bye.